Asilungise indlela zethu eManazaretha. Into afanele silungise kakhulu onembeza nenhliziyo nomoya ubunono uphele eNazarethini. Ithi incwadi tukuthelani nguni. Ilanga malingashoni nisathutelene. Manje eManazaretha. Noma ngabe utukuthele. Alingashoni ilanga nisaqabene nomunye nithutelene. Kufanele lihlangane. Nikhawulane. Nomisane bese nixolelana ifuna ke nibe munye nithokozelelane ubusuku nemini ikhathi zonke nithandane yonke engikufunayo kakhulu ukuthi nithandane kanti khona uqodo omunye afe futhi babaphelela abantu abathi ababaphiwe bathi ufana bana ngumpiwe babafe labo bantu babona umhlaba ngobalana sokuselela uthando uze sithandane sibe munye thokozelelane nithandane ngaphambi kwaJehova khona naye wanani ngikhathi zonke ngiyacela ke labesamba nabo bakholwe ngeqiniso ukuze laba abantu abasivakashele babone ukukholwa kunina bese bekhetha inkosi.